Woza, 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 seyimela. Yabona mfana wami, le moto le ngikuthengele yona. Nawu ukhiye. Ba. Ma, baba, le moto le. Yona impela le. Eyami. Imoto yakho le, mfana wami. Manje babithenga kanjani imoto ngoba yasanje isimo ekhaya? Lalela-ke, ngithe kuthatha kancane lapha emalini amalobolo ambali. Khona uzobe ilo dokotela ekumele ubuyena kusasa, mfana wami. Yabona-ke mfana wami, usuzokwazi-ke manje ukuthi uyishayelele, uhambe esibhedlela wenze into zakho. Lalele, ngiyabonga abazali bami, yazi ngibonga kakhulu. Kodwa imoto besingeke isidinga, yazi. Lungelo, ungakwazi ukuthi uyekele ukubalisa, mfana. Thatha ukhiye, ungene emotweni, ushayele imoto, uhambe, mfana. Uyabona mfana wami, njengomndeni sabambisana. Sizimisele, mfana wami. Ikona-ke sikwenzile namhlanje lokho. Kodwa imoto, baba. Ya, imoto, mfana wami. Hamba. Hawu. Uyabona-ke mfana wami, sakholele emaphusheni akho. Kanti saziqhenya nonyoko. Uyezwa-ke. Singabona umehluko, thatha kimi, ngiyakutshela.